but awubonanga ukuthi mhlawumbe kubalekile noma ngabe ithuba lisavume ngakuwena kakhulu ekutheni uthula itoho ubaba akakenzeki uxoxisane naye umchazele udaba ukuthi king ukuthi baba lo muntu kube ne-conversation noma vele konke lokhu ukwenza usuvele udini ukhathele konje umuntu wesilisa. Uxoxa kanjani nomuntu ozomfica vene udaka uphelile uxoxa kanjani nomuntu onjalo? Usithola skiphi isikhathi ngoba lo muntu ubuye endlini abuye ngezikhathele. Ubuya ukhathele kwawena uyiphumela emsebenzi usithola lapha isikhathi soku-explain ukhuluma nomuntu vele kufanele ukuthi ukhuluma wedwa ngoba lo muntu uyiphuzele. U-off. Right, umshado iyona nto emnandi kakhulu ukubona abantu nje beshada, ukuthandana kwabantu kuyinto emnandi, ukubona abantu besemathandweni kuyasithokozisa nathi kusenza sibone ukuthi lento yaze yamnandi. Kodwa iba inkinga ke mase kwenzeka into zokuthi abantu bahlukana. Yeah man, very sad day. So sekwenzakaleni kanti kahle mucabanga? Angazi ukuthi ngathi sokwenzakaleni kodwa ke okubaluleke kakhulu ukuthi asithanda abantu bahlukana, asithanda abantu baxabana, sithanda ukubona abantu bethandana bezwana just like us man. And yebo and kumsebenzi wethu ukuthola ukuthi ngampela lesa spark sishintshiswa yini uba wenze wrong ngempela kwenzakaleni thina sifuna ukwenza lokho thina somndeni wakabani wakaluqa ngane yakho. Nganza ngithi igama lami uKing Sichaka ngwakaluqa angeke nginamukele nje ngokuphelele esitorini sethu noma ke ohlelweni lethu oselibuya ke ihlandla lesithathu bathi isizini yesithathu olibizwa ukuthi wabuyelani ngempela emendweni. Oh my goodness, I am so scared. Njobe seshilo uKing Sichaka ukuthi sisohleleni serious la sibuza khona sifuna ukwazi khona ngempela ukuthi abantu babuyelana emendweni and #why did I get married. So sifuna ukwazi ukuthi kuyenzeka sometimes King ukuthi abantu uthola ukuthi basashadile but akusamnandi emshadweni khona sefuna ukuyophuma kodwa yabo sifuna ukubona ukuthi angeke sikwazi thina yini ukuyilungisa leyo nto njenge Black Life TV. And also khona abantu abahlala isikhathi eside ebudlelwaneni so umthetho wase South Africa so unfortunate simply because namanje bafethu we humans are right so it is important bafethu ukuthi njoba kuyinyanga yamalungelo sizama ukucacisa lokho ukuthi ubudlelwane ungabuthathi kancane wabhala nje incwadi wayisemzini nomuntu umkakho lo cela uyibhale phela sikho abe ngiqathile nganza ukuthi kuyintokozo ke emangalisayo nokubona nje ukuthi nizaqhubeka niyasithanda nasilandela siyanamukela ngempela ke ohlelweni igama lami uKing Sichaka ngwakaluqa insizwa zesichaka seyisha empunyelo mfoka amancaza kancane idedela intombambe sokunobhambathi emhlana amagwala ngomalala nomunye indawo avakho ufila ngenhlikihlikana nesidinde ehlikiswa amagitanga ngomasemntubatuba nganza kwethu khona umlangeni magasela #the future. Mina ngiyakwazi ukubona umuntu ongafuni ngisebenza I am like Magasela ngokukhulu ukuthobeka ngiyathanda ukubingelela mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu esithi wabuyelani emendweni manje uluqa bafethu uvelenza izinto engiyikhulumile nayo ukuthi ungazenza into ekanje phambi kwabantu input 1 anyways asingasimotsha isikhathi ngizothi bra wami noma ngizothi microphone all of the above funa sibe amagane sibe siyiyonke sibe yona yonke into man ube mnandi team partners yabo everything soulmates siyayilungisa ngesindaba yencwadi ukuze nami phela lawa asambe sela nganza kwethu sifuna ukubuza umbuzo wodwa ukuthi wabuyelana emendweni so khuluma ke nenhlangothi zonke sikhuluma nowesifazana sikhuluma nowesilisa siza ukuthi inkingi ngephi ama red flags akuphi swabuyise yabo swabeka noma ikemba ukuze afike lapha green ukuze yonke into ihlangane asenzeni kanje asambeni emlangeni siyobheka ukuthi abantu bethu banamhlanje sikhuluma nabo bathini mina ngizodila nowesifazana okay mina ngizodila namadoda ngendlela right ngokomsebenzi nawe ngendlela right ngiyabonga ungangiphoqi nami ungangiphoqi okay sambeni Alright ke nganza ukuthi welcome back sike sasho ke sikhuluma nomama wekhaya ukuthi ke sizoqala ke siza ukuthi udaba lihamba kanjani njengoba besithembisile siyanamukela ke ohlelweni lethu season 3 olibizwa ukuthi wabuyelani emendweni #why did you get married sizozwa ke yonke leyo nto sicaciseleke kahle ngabanikazi bendaba ngqo Gama lami King Sichaka ngakaloqa ngene ohlelweni ngizwe ukuthi isihambeli sethu bani kungani abuye emendweni sabona ma Yebo sawubona. Ngiyaphila. Ngiyaphila bhuti njani? Hayi ngikhona mina ngibona nje ukukhazimula kwentokazi ubani lentokazi. Oh ukhuluma noZama wakaGalela. Galela. Yebo kodwa uganele kaMkhize. Oh. Awubeganele kaMkhize. Kwase kuba past tense manje yini manje? Hey izimo sibhekana nazo zinzima. Yeah. Kuqale kukahle nje. Yeah.
nobaba sipatanisa siphila nje sihlanganisa impilo. Yeah. Kuse ukuhamba kwesikhathi ke ubaba etohoza nje kangconywana mina bengihlanganisa kodwa yena ubekuyena kade Enamandla. yes. Hayi indoda ke le. Yebo. Kwaya kwashintsha ke. Ngoba sithandana ubaba ubengaphuzi. Hayi waya waphuza ke wangena otshwaleni wangena waze waya deep. Hayi ugcine engasabuyi nemali. Sesilamba endlini nabantwana okwaze kwaphoqa ukuthi ngiyobheka amatoho. Ukuthi ngikwazi ukuthi ngiprovide endlini. Ngoba nje eyakhe imali ayisabona. Mawuthi uyalandelisisa uthola ukuthi usemajointini nabantu besifazane uyidla nabantu besifazane imali. Yeah. Bese sineminyaka eminingi sendawonye. So ngendlela bese ngihlukumezeke ngayo ngathi ngaba nedlozi noNkulunkulu ngathola itoho ngasebenza. Hayi ke singibuye mangifika endlini ngifika ukuthi akwenziwe lelutho yonke into ngiphuma emsebenzini ngikhathele. Sure. Kufanele ngibuye endlini ngiqale phansi ngiclean ngipheke nangu nasendlini yasikamereni kufanele uyangidinga ngizoya kanjani ngikhathele ngiphuma emsebenzini. Udinga ekameleni. Yeah. Asicekisa leyo ndawana. Wayidinga nakhona ke. Inkinga uzoyenza kanjani ukhathele kade ushukeka kaMlungu. Nasendlini ufika yonke into kokubheke phezulu. Yonke into ibheke wena. Kufanele wenze njani? Ngiyapheka ngiyanklina ngenza yonke kodwa ngikwazi ukuthi ngibe indawo zonke ngesikhathi esisodwa. Khona la kuzoleka khona vele. Shothi wena edaphuze nje abuya afuna ikamera. Yena okwakhe nje ukuphuza nokuhlala nekamera okwakhe ase provider endlini. Ngabona ukuthi ngeke ngiyamdinga phela umuntu ozongisiza ukuthi ngilekeleleke. Ngiphume kule relationship le. Ngitholile itoho sengi-right manje. Kwemendweni cha sebengaya abanye mina sengi-right. Iyona nje kuphela into yakhipha leyo ma ukuthi umyeni wakho wavele waphuza. Uyachitha. Kulokuphuza kwakhe. Uchitha khona lapha emajointini. Yes, yena la cent noma engasebenzi kodwa mayelitholile itoho. Isenti phela lelo fanele sibuye silekelelana endlini sibone ukuthi yini eshodayo. Elakhe isenti alisabuye endlini. Yes. Uyabona? Siyalamba endlini nezingane. Input. Microphone. Zelele kanti. Ngondla ingane ngondla umuntu wesilisa. Ngibuya emsebenzini ngikhathele nomuntu futhi yilokho ke ukuthi hayi ngeke. Yilokho ngihlulekile nje hayi ngihlulekile. Imake ake sithi ukwehlisa umoya kancane ngoba ngiyabona njengamanje injini ithe ukufudumala. Ngitshele nje ngekhathi ezimnandi ma nihlangana nomuntu wakho nize nidecide noma yabo lo muntu lo ubambo lami ngizophila naye ngizomphilela. Nahlangana naphi kanjani yini le yenza ubone ukuthi myeni wami lo. Endawo esahlangana kuyona sahlangana esingcwabeni sakamakhelwane. Hawu. Siyakhala niyaqoma ni? Cha. Ukuqala kwami ukumbona. Sahlangana khona esingcwabeni sakamakhelwane. Alright. Yes nje umuntu oright enkonzweni yakhe. Okay. Hayi sahlangana siye emasontweni nje sidloke esinokuhlangana ukuthi njalo mangabe kunenkonzo kodwa phela umakhelwane. Hayi kwaqala kahle yonke into. Yeah. Sashi exchange inamba kuhamba kwesikhathi sakhuluma saze sahlangana ePark edorobheni. Sikila saxoxa khona ke ngoba engcwabeni kwakuwukuthi nje umuntu nje saxoxa ke nje kwaba right yonke into. Nagcina ke ngokujola ke nagcina impela senibavumelana ngokupheleleyo. Hayi waye right. Mana ke itshela mina angithi la ngifuna ukuthola ukuthi mangabe usuhlangana nomuntu nizoqhubeka niye phambili mhlawumbe uthando lwandisa uyafisa umunderstand ukuthi yini emlimazayo yini ekulimazayo nisherishe indlela enibona ngayo engifuna ukuthola ukuthi ikhona into enake ngixoxa ngayo naye ngikhathi nihlangana owayibona ukuthi le iwubabuthaka kwakhe kodwa engalungiseka ngokuhamba kwendlela. Ayi waye perfect ngihlangana naye kwakuumuntu nje o right ngoba wayengaphuza okokuqala lokho asekwenza manje. Waye umuntu okhonzayo njengoba ngisho nje sahlangana enkonzweni noma kwakuyisifo kodwa kwakuyinkonzo. Waye umuntu o right. Angazi ukuthi ushintshiswe noma amatoho ukuthi ayambhedela wagcine drownile otshwale kodwa nje hayi izinto indlela bese zenzeka ngayo hayi useshintshe kakhulu kulomuntu engimthole ewuyena nalesimo aseyisona manje. Talking about inkonzo sehleba ke le unjani kodwa kuyinkonzo ke le enye sengibuza le yapha phela ngangiyangibekezela iminyaka emingaka kube inkonzweni wayingekho enkonzweni waye right ngibona isibali sayikhumbula le nkonzo.
Hayi inkonzo yena shame bengengekezela. Beyinamathisele? Waye right. Okay. Okay, so kuleyo part yamncoma kakhulu. Yeah, ube right. Yena waye right. Mana ke kuyiyalo wayithola ekhaya. Uphuma ezumakoti uyemendweni. Akukho la kwathiwa khona ulikhanda kanjani ekhaya uma umyeni ephuma endleleni because I think njengomuntu oze emzini wakho uzokhanda umuntu umuzi nendoda uzoba imanager shuthi zonke izinto ezikhona sekufanele kube uwena onehlo lapha nalapha angisho ukuthi ngiyakusola ngokushiya yabo ngifuna ukuthola nje imibuzo nami ngiunderstand ukuthi ikhona yini fighting spirit okwayikhombisa mawubona ukuthi umyeni wakho uyaphuma esandleni kancane Njengoba size sifike la kulo 10 years. Yeah. Yingoba vele kade ngizama phela ukuthi kube khona la kulungiseleka khona ukuthi kuphembeke. Uyabona? Ngibekezelile angivenanga ngafike ngashiya. Yeah. Kodwa sengingaphezulu kwamandla khona isimo ukuthi cha lesa sisalungiseki. I-damage igoods ayisalungiseki ikhona into e-refundable ubona khona ukuthi hayi le sokuchitha amanzi lenkukhu ibalekile hayi sekufike kuleso sikhathi leso sigaba sokuthi sengihlulekile neziyalo zasekhaya nasekhaya kade ngireport nakubo ngireport ukuthi ngisenkingeni basihlalise phansi basibize kube ngathi kuyalungiseka hayi meke waba nesenti indaba yaliwa isenti meke waba nesenti nje hayi shintshile ukudla eplatini yebo akabuye endlini mangahle kuthiwa uyashintsha entweni errong ayenzayo usengaba umyeni wakho again sekuphele ngisho inhliziyo phela nothando inhliziyo liyaphela ihambe i-USB sigcwele bakwethu iyagcwala iflasheki-ke yona ayifani nefone ukuthi uma isigcwele uhambe uyoyiflash ukuthi iqale phansi uma isilimelimele ayikwazi ukuthi ingaphinde ilungiseke kodwa uyazi ukuthi uthanda into enhle ngiyalazi uyazi ukuthi thina sijabula kanjani nasibona abantu bethandana ngiyazi nami ngangazi ukuthi ngikafika lesikhathi ukuthi ngafika lesigaba ukuthi ngakhuluma kanje ukuthi khona into engeke ngisakwazi ukuyilungisa ngangayitsheni ukuthi ngiyoke ngangasifisi lesi gabe sengikusona manje kodwa ke sinako sengikusona Okay ma angifuni ukugeqa amagula simuki la sizazophinde simthole noba masesisonke sasixoxa sonke sibone ukuthi mhlawumbe mayikhuluma phambi kwakho ukhona nazozivulela khona isifuba ngoba into nento umuntu errong asuke yenza noma ngathiwa asikho proud kangakanani ngayo kodwa suke nesizathu esithile esiqala iqale khona mhlawumbe singenzeka ukuthi khona izinto azosixoxela zona nawe ngazositshela zona azositshela sesisonke uyi-understand maybe umqondo wakho ushintshe umbone again umkhonyana I don't know but engicela njengamanje ngicela sihlabe ikhefu masibuye sizobuya sasesonke okwamanje intambo siyidedela kwiQueen uMagasela siza ukuthi yena mayixoxa nobaba bazokuxoxa bafikisanephi asambe sekubona ke Kukhulu ithoba ngicela ukuthatha leli thuba ngikubingelele embukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu esisha useason 3 wabuyelani emendweni #why did I get married nami ngiyafisa ukwazi ukuthi abantu babuyelani ngempela emendweni and this time around sifuna into efuna ukuyazi ukuthi asifuni manje umuntu wesifazane yedwa achaza udaba ngoba abantu besifazane banolimi ake ngisho kanjalo sifuna ukuzwa ke from umuntu wesilisa yena ukuthi okwakhe kuthini ukuphawula simnikeze ithuba bafethu singabajaji size sibathuke kanti cha mesingathola ukuthi istory saba kunyangazi ukuthi mina ngumuntu wezitori ezibili ngiyathanda ukwazi ama-side wonke izitori ukuze ngikwazi phela ukubo judge Judy so ngokukhulu kuyithoba ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele ubaba angazi noma mhlawumbe sengivele ngageqa amagula ngangabusazisho ukuthi mina nguba just in case wena uyaqala ukubuyela lolu hlelo and uyaqala ukungena kuyi-Black Life TV usuvele wayithela kulolu hlelo mina umlangeni Magasela njengoba tehlela uKing Chaka yena ngisebenza naye kulolu hlelo njengamanje ngokukhulu ukuthobeka ngicothetha lethuba ngibingelele ubhuti oseduze kwami ngizama ukuthola nje ngaye kabanzi ukuthi ngempela lokho kushiwo umama akade ehleli noKing ngempela kuyiqiniso yini uma iqiniso sithola kanjani isombululo ngayo yonke lento siyakwazi ukuthi baphinde sikwazi ukubahlanganisa bathandane sivele sithi hayi ayilimeze etsheni sawubona bhuti njani yebo sawubona njani sisi ngiyaphila ngicela manje uthatha leli thuba ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi ubani owakwaba yebo njani bhuti ubingelela nje umbukeli yebo njani yaphila yebo baphila bebukeli na ngizolibika nje udaba lami ungalibika udaba ngicela nje uzisho ukuthi uba wakaba uzowenza nje ngizokubuza uphendule ungadi nasithanda sami yes ngiyaxolisa ubizo sithanda phela manje uganile wakho emzini wabantu nami uzongishaya uKing asiqhubeke sawa siphamandla lwami Khizi okay Khabazela kunosise kade khona la wasiyachaza udaba lakhe washo ukuthi
obekade eshade nawo. So ngicela ukuzwa from wena, unayo umuntu owakwashada naye? Yes. Mhlambe if you can take us through. Mina ngishada iminyaka emingaki, ninabo abantwana, kwenzakalani? Yeah, sino 10 years ishadile. Yeah, sinaba abantwana abawu3. Oh, beautiful. Yes. Ukuphuma kwakhe ekhaya kwenzakalani mhlawumbe? No, yeah, siswami ngathini usisi wangitshela. Wakuchithela? Yes. Oh, 'Cause okay. Yes. Usisi sihlala naye uma ngazama. Yeah, sithandana kokuhle kumnandi. Yeah. Ngasebenzi singasebenzi sobayitho. Yeah, edisemthame waqede wathola itoho. Okay. Uthe methola itoho, hayi kwashintsha ukudla epleteni. Yabona ikhathi esaqala ukuthola itoho. Yeah, bengena o7 kanje, kufika o4 kanje. Hayi kwaya ngokuya hayi. Yagcina singasenzeki lento. Akasabuyi ngalezi ikhathi zantambama la ko4 sebuya late. Okay. Sothi lapho umebuya akana sikhathi sami. Engena isikhathi sami yeah kwaqala lapho ke yabo ukuthi sibe nengxabanana nethizeni yena. So mengimbuza ukuthi hawo wena kuba manje ikhathi ubuya ngazo emsebenzini ubuya wena ngabo +4 kanje. Why sekushintsha shift yini? Nje kwasuka lapho ke xabana kwami naye saphambana nje eqondweni. Saphambana njalo ngokuxabana. Sure. Hayi kwakuthi nje kahle hayi asisancengani. Even ngisho nana khona ukuya enkonzweni yasekamelweni hayi angisayitholi. Yabona manje. Okay. Yes. Hayi qhubeka. Okay. Sayithola inkonzo. Yes. Like ngathini yeah but sasilala ngokuhlukana. Senombhede wakhe yena manje. Kanjani? Asafuni manje silale ngandawonye. Hawo. Yeah. Yasuka lapho ke inkinga siswami but ngiyamthanda. Usamthanda namanje? Ngisamthanda. Okay. But okuwesi kakhulu ingane. Zamkhumbula uma. So mama ngabe ngithi ngiyazama ukukhuluma naye ukuthi cha no okay ama-flop nama-flop ayenze. So estressini sami naye kwacaca ukuthi manje angisenamuntu phela manje mina sengihlala lengane kuphela kasekho sehambile ukuhamba. Mana Mkhabazela. Uma ehamba uhamba yedwa ushiya abantwana? Ushiya abantwana ngisasana abantwana 3 wengane. Wahamba ukuhamba. Yabo. After that emva kwalokho uyazama ukuthi ngisondalane naye ngizama ukumsondeza hayi. Angazi ukuthi yini le mhlawumbe ekwenzeka kuyena angazi ukuthi kwenzakalani noma mhlawumbe kwakuthi lapho wathola enye indoda mhlawumbe eright ngaphezulu kwami. Kahle nje walahlwa wena. Exactly. So mina ngendlela ngimthanda ngayo because angikwazi ukuthi ngibe nomunye umuntu eseceleni. Ngiyithi kuyazama vele kufike yena. Wasibuyeleni la Khabazela. Umuthi uyuthi uyazama wake wakuzama bese ukhumbula yena bese yayena. Yes. Kusho ukuthi uke wachitha nawo. Ngeke azama ukuchitha khona noma after sehambile. Oh hayi danke. Yes. Indoda eqotho kanti khona amadoda njengawo. Yes. So manje kahle njoba nami ngilana nje sister. Ngizozama ukuthi ngikwazi ukubonana naye. Sikhulume naye. Kwaphela manje angisamthuli. Sibonana naye sikhulume. Mengabe mina ngaba wrong ngaba wrong kuyena lela uyebona ngayo yena. Ngizocela uxolo. Kwagcina kwenzakaleni Khabazela etohweni wagcina ukwazi ukuthola itoho noma sathuli? Yeah, since ahamba ngakazama uqasha uluza lapha nalapha ukuthi ingane sikwazi phela ukuthi but kumkanjani njengamanje khona into ukuthi umama mebuya ungakwazi uphinda ube uKhabazela but uyashoda uprovide yena uyashoda kakhulu because uyashoda kakhulu manje kukhona okunye ukudinga yena umama sekhaya because nje akusekho mlandi kahle yeah njenge start skala. Yes, kokumlando. But ngiyethanda ifoundation yenu yalobudlelwane beni nabuqala vele ningasebenzi so vele bamngamisiwe imali. Kusho ukuthi kwakunezinye izinto ezibalekile nanibona kunina noba u2 ezenza ukuthi nize nibone ukuthi ongcono vele umthathe lo muntu kube umuntu wakho. Na umbuzo wami njengoba uthi wena akakakhanya ngazi noma ngisho kanjalo yini akakakhanyi kahle emalini. So njengoba umlando umama meba nenkinga because abantu besifazane enye into ebajabulisayo imali. Yes, ngiyakwazi. Siswami akufuni ukukamamanga but yeah ngeke never ngeke azabe nenkinga.
uzokwazi ukumsinakekela. Avota ngayo. Uzozama. Yes. Ake sithi uzoqashalaza njengoba ade uqashalaza kube khona okuphosayo ekhaya. Because ngizothi mase selana lana no King sithi siyambuza thena angitholi lutho yabo mase akatholi lutho isikhathi esiningi sokuyimali nenkonzo. Yes kunjalo. Ungaze ucabanga ukuthi usho izinto eziningi. Yes siyabona nje because ngiyafisa kakhulu ukuthi ngikwazi ukuxoxa naye and then okay ngibe nokuthi ngicela uxolo mina ngabe ukuthi mhlawumbe ukhona akubona ukurong mina engakwenza uyena. Ngiyakuzwa. Yes. Asenzeni kanje asenze lesi sifiso sakho sibe impumelelo. Angizama ukusondeza uKing nomama sibone ukuthi kuzokuhamba kanjani. Ngokwami ukufisa ngendlela engikubona uyona Khabazela ngiyakubona ukuthi umthanda lo muntu wesifazane. Kodwa ke njengoba ade ngishilo eqaleni bukelwe Black Life TV ngiye ngithanda ukwezwa wothu kwama side of stories. So njengamanje uKing mesondela uzosondela nami ngisondele nobaba uKhabazela sibone ukuthi izohlangana lento. Thina njenge Black Life thina sikufisa ukuthi igcine ihlanganile. Kodwa mengenzakalanga ukhumbule phela labantu bazolala boba u2 so besingekho noKing yayibona leyo nto. So kubalekile ukuthi boba u2 ba understandana ukuthi mebebuyelana babuyelana ngoba bethandana noma babuyelana ngoba benzela ama camera. Mina ke ila ingenelela khona ucwepheshe ukuthi singazenza izinto senzela ama camera kodwa senze ngoba sizizwa zi right ithini ukuze ubudlelwane buhlale isikhathi eside. Nabantwana bebe nabazali egcikeni. Is that correct? Ngingabonga kakhulu. Siyabonga. Bokele Black Life TV asingasimoshi isikhathi. Asamsola noKing silande nomama sibone ukuthi le nkulumo izohamba isibekephi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Alright nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda ehlana sezantsi ngifunda ezozethu zonke ekhona eNingizimu Afrika bayibala abazishagalolunye asazi nemaths phela kuzona into zethu but asibingelele igama lami Kesichanga kaluqa sasifikile ke futhi again sizophetha kudaba lwethu ohlelweni lethu ke kwisizini entsha amacekeceke kodwa ke ngibingelela uMamDepha sabona ngana ukuthi Cela uphinde ngibingelele umabani MamDepha indle umuntu owazazi ithakaza owasithatha sakhe MamDepha ngaze ngithi soyazi ngathi uzosho into weird. Okay ngiyabonga mengingasazi lesi. No ngenzeka phela into ezobuyisa emendweni. Naluqa yabona ke ngizoyeka le show ngicela ntshela umphathi ukuthi ngeke ngikwazi ukuyenza ngoba izongibuyisela emuva. Khona abantu abazokopela into ewrong. Ngicela usasa lethuba kubingelele mina mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu esisha Shaw season 3 othi wabuyelana emendweni why did I get married njengoba seshilo kuKing Sichaka oluqa ukuthi sibambisene kulolu hlelo uzobe sesilida ke njengenhloko yekhaya sitshela ukuthi ngempela yena ukhuluma wagcina aphi nomama mina bese ngiyangenelela nami ngihamba nobaba ngibona ukuthi ubaba ngiyakwazi ngomsupport kwizinto anginike zona noma ziyiqiniso elingakanani ukuze sibone ukuthi phela yonke into fanele ungiswe iqiniso King. Yeah. Enye into ke emnandi ngalolu hlelo ukuthi asibakhulumela abantu bayikhulumela bona nkosiyami. Sure. Ngoba thina okwethu nje kubalanda sibabekela sizwe njengoba sicabacela inhlangothi zonke ukuthi sizwe ukuthi isitolo sihamba kanjani. Bese sikhuluma sibone ukuthi ngempela lento eyibahlukanisile i-serious ngempela. Yabo. Asenze sibanikeze ithuba. Yeah. Kodwa ke ngihlalele noma phansi waxoxa udaba lwakhe waveza ukuthi kungani ashiye emendweni waveza futhi ukuthi ubaba waba namaphutha kuphi bengithanda ukuthi ngixoxe mina kuphelele konke kodwa ngiyabuka ukuthi kunga right uma aphinde mhlawumbe nobaba esezo ngoba ngiyazi ukuthi ithandana ezimbili mayixoxa lo exoxa ukuthi wena baba ungiphathi kahle kuvele kuvuke ngola kuliwe namhlanje sijilile siyaxoxa ma ukubingelela futhi Yebo sawubona. uyaphila sondeze imali Ngiyaphila njani? hayi ngiyakuzwa ukuthi uyaphila ngifuna ukuzwa njengoba usubuye usabuye ngalo yami noma Ngalo usehlisa manje Kusenjalo nje akujikile indawo. nangu baba uyu baba Yebo. Yebo yena. uyaphila baba
ngiyaphila njalo. Hayi sekhona. Asiqale ngapha mhlambe before baba akhulume naye uchazele thina sonke nababukeli bethu mhlambe nobaba esekhona ukuthi yini yakhipha emendweni. Okay. Okokuqala ke kade si right. Saqala nje impilo sisuka phansi siphemba. Yeah. Sibamba amatoho. Kwaze kwaba right. Kuthe mangabe sekusuka lapho ubaba etholile itoho ngelinye lemini wasuka lapho wangabusabuya nemali. Ubuye sephuzile. Ubaba ngitholene naye bengaphuzi. Manje uyaphuza uyadrown. Uyabuka manje namantombazane ke. Njalo izitori kunama mistake namaphutha axolise kanjalo. Kodwa kuye nje kwaqhubeka. Ngize ngaphoqa ukuthi ngiphume endlini. Ngihambe ngiyobheka umsebenzi. Ngawuthola itoho inkinga ke ngingena early ngiphuma ebusuku. Fanele ngibuye endlini ngibuye ngiphithize endlini kungcolile ubaba akekho kade yophuza noma kade ekhona uhleli namantombazane akwenziwa ngalutho ngibuye emsebenzini ngikhathele ngiphinde endlini ngiphinde ngifike ileso ngiphinde ngisebenze nasendlini mase phinde yangidinga nasenkonzweni nasekamela angikwazi ukuyihlula phakathi ngiyiqhephule ngiyibeke indawo zonke uyabona so manje ngikhathele ukumondla ngikhathele ukumsupport ngikhathele nje ile relationship esinayo ngiyabona ukuthi angiphinde ekhaya mhlawumbe uzokhula ngokomqondo kodwa mina nje ngikhathele okwamanje nje angisafuni lutho nje ezokuphinde ngibuyisele hayi ngiright Dlovukazi asizo side lakho nobaba singakabuza imibuzo yazi ngifunani baba ngizokusupporta yeso ngifuna ukhululeke yebo mhlawumbe khona okuningi ongazange ukuthi mina ungivezele kona yabo but njengoba umama usumuzwa ekhuluma kanjalo ekhuluma ngalendlela akhuluma ngayo because mina wale waphethe ukuthi amantombazane mo busy now so kodwa umama ungikhona into engizwa ayisho ukuthi wawubuya uqolisa mhlawumbe kuyiqiniso linganani lokho akushoyo no umama wrong khuluma iphutha so umama wrong so into kahle yasikhatha nayo yilento ukuthi isikhathi bejole ukubuya ngaso emsebenzini yena umama yes okay njengoba kangichazile aqalanga no cela umnikeze ithuba bandla sithanda sami ngiyakucela ngoba size la solungisa amaphutha yes so after this ikhathi abuya ngazo akuzona lezi ikhathi engizaziyo ukuthi ameqala itoho ngicela uphamise kancane baba yes ungakubona phamisa imakhe yebo uqhubeka baba ngifuna uzwe yeah but ngaba nokusola ukuthi khona ukushaya amanzi sekukhona ukushaya amanzi yes yaba kuyenzeka ngoba kade ngichazi ngabe kuyenzeka mhlawumbe yangijithela noma kanjani so if mangabe ngithi ngiyakhuluma naye isikhathi sami sengisanaso mingenazo okuphuza mhlawumbe siqale sicorrecte lapho isona stress ke sengenze ukuthi ke ngizwakala lokho ngicine sengikephi enkambini wasuculise lokho ukuthi ngeke phela ube nomfazi kodwa ufika late asafika ngesikhathi futhi akakuchazeli lutho disemthami ngabe ngithi ngiyakhuluma la kasena sesikhathi angithi wena isikhathi esiningi ususpende ematshwaleni namantombazana akho nesente obuya nalo lithola lapha etohweni awusabuyi nemali endlini imina engondla imina sengiyindoda ngumfazi ukhona okay sanda sami cela wehlisa umoya mami yezo uma bani kambe umangema wena okay mangema ngicela silungise kahle lento angithi manje sesizokhuluma khona uking khona uqueen bese kuba khona umyeni wakhe angithi ehlisa umoya ezinye izinto abantu besifazana asikwazi ukuyilungisa amaphaphe phezulu uyayizwa leyo nto ukuze ukwazi ukumuza ubaba ungamzweli ukuthi uphendule kuzofanele uyinike isikhathi umuzi ikhalo zakhe naye thina lo hlelo nje azile kuzoniqhatha sifuna ukuzokwazi ukuthi lokhu wena kade ukusho kuking kuyikona yini simnikeza ithuba ubaba njengoba naye ephikisana nalokho kusho uthena kwaziyo ukuthi wena musubhizi ungasana sisikhathi but awugcili mama mimi awugcili kulokhu busy bakho kokushintsha ikhathi zokuba emsebenzini ucela utshwaleni ngabe lokho kwenzisa ukuthi uyabaleka yini nempendulo kababa ukuthi mhlawumbe yini ayikwenza ukuthi ushintshe ikhathi ikhathi zishintshe emsebenzini mangabe nibhizi emsebenzini akuzona zonke izikhathi ukuthi ngibuya late kodwa mangabe kuukuthi nibhizi ngeke ushiye umsebenzi womlungu ngoba ujaha umuntu endlini ekubeni naye edependele kuwena engasebenzi wena owondlayo owenza yonke into angithi kwayini umthwalo wami ngiyondla endlini yeah sanda sami ngiyakuzwa leyo part but awubonanga ukuthi mhlawumbe kubalekile noma ngabe ithuba lisavume ngakuwena kakhulu ekutheni uthula itoho ubaba akakenzeki uxoxisane naye umchazele udaba ukuthi king ukuthi baba lo muntu kube ne conversation noma vele konke lokhu ukwenza usuvela udini ukhathele konje umuntu wesilisa uxoxa kanjani nomuntu ozomfica vene uda kuphelile uxoxa kanjani nomuntu onjani usithola skiphi isikhathi ngoba lo muntu ubuye endlini abuye ngezikhathi ezikhathele
ubuya ukhathele kwawena uyiphumela emsebenzi uthola phi isikhathi soku-explain ukhuluma nomuntu uvele kufanele ukuthi ukhuluma wedwa ngoba lo muntu uyiphuzele u-off. Mhlambe ungakaqedi lokho kusho ake ngithole kubaba. Baba ngesikhathi uma ekufaka engcindezini ukuthi usebuya ngekhathi engafani othi iyona into ekwenze wa nesizathu sokuthi uphuza le ndlela ophuza ngayo. Yes. Usho njalo ngithi. Stress sakhe. Ikhona indlela yokuhlala phansi nonkosikazi wakho oke wayenza ukumbuza izathu zakhe zokubuya ngekhathi engafani. Ngizame kakhulu. Izathini impendulo? Wonke bengamtholi. Sethi nje ngoba nje ngizengathatha isinqumo sokuthi sizile. Ukuthi ngize yes. Mana ke baba. Uthi yena ukufica uyinhlabathi vele. Mayebuya. Umthethisa kuleyo giya lelo uyinhlabathi akwazi ukukhuluma naye usoap. But ngikhulume naye ukukhuluma kwami naye akangizwe bese ngasangithathi noma ngubani noma kanjani kodwa phela khona kunjalo unkosikazi wami kusamthanda because kunjalo ngisafisa ukuthi okay noma ngathiwa nginalo lokho phela sibuyelana sixoxe. But baba ayilungi inkinga singalungisile ngaphakathi lokho kuba umsuka wenkinga. Yabo ngoba kubuza kanje ngikubuza ngoba indlovukazi la iyabuza into eyodwa ukuthi uma mayekhuluma nawe uyayinika isikhathi sokwehlisa umoya akhulume ngalo. Kuyavela ukuthi makayena umuntu ophansi mangabe into isimxakile. So ingakho ngifuna ukuthola kuwe baba qala ukuthi njengonhloko yekhaya ikhona nemizamo ukwehlisa umoya enhlale phansi nonkosikazi wakho umbuze ngeenkinga ezikhona bese uthi cha ngambuza la waphendula ngelithi. Ngifuna ukuthola impendulo yaqhamuka kuyena iza kuwe ngenkinga leyo. Yes, buzo phela bhuti. Kwaba ukuthi lo mzamo le ngithi ngiyazama ukuthi okay sixoxe ihlale phansi sibonisana. Kwakhona akezwe. Wathini igameni lakhe likhombisa ukuthi akezwe? Ayikho into azoyikhuluma naye. Wathi ayikho into azoyikhuluma naye. Kahle nje ayikho into esengayikhuluma naye ngoba nami sengithatha isinqumo sokuthini sokuthi ngize akuthole sempuzu uthaba. True yena njalo izizwe zakhe. Basi nganga-understand ngoba nje ichaza lento ayichazayo ngiyayizwa kodwa namanje okay angaka-understand ngale ndlela ekutheni iyona yini ngempela ngoba ikhathi ngempela ukubuya ngaze emsebenzini kwakubona i-passport mase sebuya ngo-8 ebusuku. But le ama-shift asemsebenzini ayisho manje wakwayisho before? Yes. Wangayikholwa? Yes. Wakwayisho umama ukuthi usekushintshile ikhathi zokubuya? Ukuthi angizwanga kahle lapho. Ngiyabona uthi ena wayechazelile umama azange akuchazele ngoba wethi bebuya ngimbuza mina ngimbuza angiphume emsebenzini hlukana nami. Efter ngenaso futhi isikhathi sami emva kwalokho ukuthi ube emsebenzini uyatatezela uhambe emasontweni. Okay King. Yes ma. Mhlawumbe ngengxoxo yakho noma ngema khona yini ukutholile mhlawumbe ukuthi khona ungakutholanga mangema ngicela ungenelele ungiphendule bandla ekuthelini ubudlelwane babo before uze kuqhamuke lezi zinto lezi ukuthi umama usiyakhathala ukuphuzula baba ubaba wayiphuza yini before beqala ukuzwana. Uthi wayengaphuzi right ma? Yeah, wayengaphuzi. Uthi wayengaphuzi baba uqale nini ukuphuza? Uqale nini ukuphuza? Ubaba uqala ukuphuza nake seqala ukuthi amasenti angene esekwazi ukuthola amasenti amantofo sewathola ngapha amasenti. Yes washintsha story siyadidayo. Uthi umango okwakhe umuntu wathola umsebenzi eqala ubaba. Yebo. After ukuthola umsebenzi ubaba washintsha wawumuntu wasematshalweni. Yena wabona igap ekhaya ukuthi akusenzeki izinto ngendlela kuyaleka. Isizathu sakhe sokuthola umsebenzi uthola ngoba ingxenye efundala ubaba ayisabhalansi ekhaya wayesathola umsebenzi. Ngokwami ke leyo nto yambange engayamenza wayibona inhloko yekhaya. Okwenza ukuthi impendulo eziya kubaba ziye ngokuthi akamboni ewumuntu onomsebenzi ekhaya. So analyze kwami lokho mangibuka ngokuxoxa kwami naye uma ngokubuka ngezinto zonke. Ingakho ngibuza kuwe baba ukuthi emzameni yakho njengenhloko yekhaya njengoba ubaba wekhaya nomama esekakhuluma nawe ikhona into oke wayizama ukulwela isithunzi somuzi wakho ukuthi unkosikazi wakho as much as ningavumelani noma kunezinto oyisolayo kodwa ukuthola ubuqiniso obuphelele ngaleyo nto ungagcini ngokusola kuphela bese uthi uyamsola uthi uyachitha bese uya give up uyaphuza. Yeah. Nakhona insolo besikhona. Ngiyayibona insolo baba yawoza umuzo wami. Ikuphi owakwenza ukulwela isithunzi somuzi wakho ungabhidliki ngesikhathi ubona ukuthi khona kuniqhathayo nomama? Ngifuna ukuqamba amanga. Ngakuphendulela mina.
Okay. Akukho. Ikona lokho azokusho la. Akukho. Into engekho ngoba vele akazi azami nagephutha. Akazi. Okwakhe nje ugudu ukuthi manje nama friends akhe ahamba ayoyiphuzela. Good njengoba kumanje nje unimbono uyabona ukuthi kumanje ukuthi ehlisa kancane mic ma. Uyabona futhi njengoba ngizokuchazela. Ngoba umuzwa nje ekhuluma. Ayikho into oyizwa ngami. Manje lapho kwaqala khona ukuthi nami ngibe nazi imfa. But ukukhuluma naye njengoba umuzwa nje kwakudlavini nje sithethana. Khuphula kancane mic ba. Kungaze kuye kephi emandleni ukuthi mase ngathi sithintana. Ngisanibanga okuyinto engekho ke mnandi. Ayikho right leyo. Ngeke queen. Into esingesikhulume ngisho nangayo. Okay, mina into engibukayo la King. Kunabantu abawu2 abalimele. Yes. Isijwayelekile lento abantu besilisa ukuthi uma sebenemali babona ngathi banamandla sebengakwazi ukuthi bachoose abantu abakade bebafisa. Mhlambe laba abachuzile bebechuziswe isimo. Emva kwalokho mesethola ukuthi laba kade bafisa akubona laba babe kufanele ngabe banabo abawuhambo lwabo if I can put it that way. Ay, I love you babe. I love you too. Ay. Yes. So akubona bohambo lwakhe. So emva kwalokho ngenxa ukuthi sometimes uhlangane nomuntu into zakho zibe right. Sure. Athola umsebenzi imali beningi bese yamiyeka lo muntu kanti vele into zakhe zihanjiswa ukuthi kunomuntu owesifazane amtholile. Asembone fanele. Yeah, understand leyo nto. Mhlawumbe umkhulekelayo futhi because abantu besifazane bayathanda umshado. So mengene ebudlelweni naye uyabukhulekela ubudlelwane mekuthi yakhuleka nje ufisa izinto eziright ayikho umuntu ofuna ukuya emshadweni aphinda abuye. More special umuntu wesifazane. Emva kwalokho ubaba useyabona ubuwrong bakhe kanti ubona vele umama uselimele. Kade edinga indoda ezomprovide ubabe nemali kodwa isebenzisa kulabantu ayebafisa yena ngelinye ilanga. Washiya lo uhambo lwakhe. Kodwa ngoba uNkulunkulu uyamnikeza isikhathi ukuthi ahlale amtshengise ukuthi ulahle umuntu orong bese laphela manje umsebenzi wakhe. Muphela umsebenzi wakhe usiyamondla lo sisi. Lo sisi umuntu wesifazane vele inature yakhe udalela ukuthi enze njani King. A receive a submit. Uyasubmit uyakwazi ukuthoba kodwa asikwazi ukuthoba sibe siyamadoda. So wasashintsha ke ama position wasenza lento okufanele ngabenza ubaba. So ubaba waseyaphenduka ke yikho nobaba ngoba seyahluleka ukucontrol isituation isimo nama regrets nezinto azenzile aseyisola ngazo ukuthi ngesikhathi eright akenzanga kahle kulosisi wenza kahle kubantu babengafanele abe nabo. Useyasuka akasakwazi ukuyidefend wavela wahlala otshwaleni. Ingakho nje mabekhuluma ngalento yabantu ababili abasiganeneyo bakhuluma ngomuntu ozoba umsizo njengawe. Engicabanga ukuthi nawe ma i-point la esekutheni as much as ubaba wageja la geja khona kodwa uma uthola umsebenzi ikhona enye indlela engcono obungenza ngayo ukuthi uzame na ukuthi ezintweni zonke uvikele isithunzi somuzi wakho uvikele into ukuthi nje ngiqalile ngahamba lo hambo sengifuna ukubona ukuthi mangizama ngalendlela ngeke kwenzeke ngoba sometimes owesifazane uzosukuma phansi ayozama imali zekuphila ekhaya mhlawumbe yona into ezovula inkungu baba abone ngena osofa abone ngena umbhede okuyinto adimhlula yena ukuyenza yabona bese kuyima singambeki ngaphandle nobaba ngoba as much as baba wami uyichaza indlela yakho noKuinesh ukuthi nobabili nilime nami okuyinto engiyibonayo kodwa uma uyindoda enqumeni oyithathile uyayimela indoda nendoda ephulise inqomo zayo uyayimela nje inqomo zakho doesn't matter ukuthi usubona ngenye indlela manje basakhona imali but esinqumeni osithathu uyasimela ngoba khona umuntu osumnika ithembe lisho ukuthi wena ukhona uzokwenza u1 no2 no3 uma ngabe sewuhluleka wena kusho ukuthi umuzi wonke uyahluleka nenzalo yakhe iyahluleka imbali yebo kunjalo so thina njengoba sixoxa nani la sinesifisa sisodwa engane zakwethu ukuthi noma ma usuphakamisa amaphapho wezwakala ukuthi impela uyafudumala kodwa khona omunye umuntu osumbona ongadlula lo baba owamgana enhlizweni yakho. Hayi yabona njengamanje angiboni umuntu into engisafuna nje ukuthi ngiyihlalele. Sondeza kancane mic ma hayi kakhulu. Okwamanje angiboni umuntu okwamanje ngisafuna nje ukuyihlalela ngihile. I'm hurt. I'm broken. So nje angeke ngithembise lutho kwamanje. Kule stage engikusona nje angizazi ngiyaphambili noma ngiyemuva. Ngisadinga ukuyithola ukuthi ngikuphi. Okay, angiphinde ngibuze futhi again. Ngiright ngempendulo yakho akunankingi. But ngifuna ukuzwa ina something kuwena ukuthi lusekhona uthando lukababa. Angisho ukuthi buyelanani kodwa isekhona kodwa lona uthando lukababa. Hayi okwamanje nje ngingathi alukho.
okwamanje awunayo ishow hayi anginayo ishow angizazi ukuthi ngimiphi manje angizazi Queen Ngiyam-understand umama mina Cacwe ngifuna ngamamanga. yeah Ngiyam-understand okwamanje nje besho ukuthi usanomsindo. Yeah. So ayikho into ehlalayo mekhona umsindo. Even uNkulunkulu imbala akahlali la egcole khona ephithiza khona. So sometimes ukuze ukwamukela ezinye izinto fanele ucreate a space nokuthula. So ngiyafisa ukuthi ubaba because ubaba into engiyibukayo wena mangema ukuphuza kwakhe lokho okunyanyayo akasakwenzi ngoba ethanda uyayisola ngento eningi so it's a coping mechanism yakhe ukuze akwazi ukubuka impilo usefana hleze edakiwe ukuze ngeke akwazi ukuthi afocus kakhulu ukuthi he's a failure as a man he's failing to provide njengomsebenzi wakhe ezindoda ayizwa lento engichazayo so ubaba usakuthanda ngendlela ayekuthanda ngayo eqaleni phela wenza iphutha so unfortunately iphutha lakhe selimcoste ekuthenini azalahlekele uwena sandwa sami umuhle kanjeni yabo and ienga yakho uma ingase kube nokuthula la kuwena zama ukusiza ngocopheshe wehle mhlawumbe ila isingwazi ukuthi sikubuze lo mbuzo ukuthi uzizwa kanjani ngobaba njengamanje ngiyazi ukuthi akulula umuntu wesifazana athanda umuntu acacele kubo ashade yabo abe happy all of a sudden because of ama challenges bese uvela uthi awusamfuni at all ingoba kusakuningi kusekhanda lakho kuningi okuthwale wedwa mengifisa ukubiza ubaba ukuthi yena ugcina utheni ngihamba ngazi noma ngiphendulile ungixolele baba ukuthi financially kanjani ikhona imali ikhona indlela ukuthi yokuthi niphile yes impela ngichazile ukuthi ngingajabula mengavele ngam-afforda usungam-afforda ngayo yonke indlela yazi nasenze njani asingakuforce king kulolu daba ngibona isiphetho kuzoba ukuthi bayakwazi ukuthelela amanzi asibanikeze ocwepheshe umama unomsindo kakhulu ubaba use-right ngoba vele uyena ongenzanga kahle but before sival kunale trend eyenzakalayo amadoda amayizogani kube nento ukuthi ngifuna ukuvusa umuzi kababa ngifuna ukwakhela ubaba umuzi yonke into ibe about ubaba wakhe yena siqu singathi uthi yena isizathu sakhe sokuganwa siphi mhlawumbe ake ngibuze le question okugcina nje baba isizathu sakho sokuganwa wena siqu kwakuyisiphi nkosikazi udingeka ekhaya nabazali kabami sengikhulile nje babe mdingi impela into ezosiza abani yezwa abazali yena siqaka ibala yabona inkinga sinayo futhi isiqu sakhe sasifuna labo awujola nabo ngesikhathi usunemali yena nkosikazi cause yeah but abazali babe mdinga nkosikazi ekhaya so ngobe sengasekho manje but ngitshithelanga mina amchithelanga uyaphika serious pho imali wayishonisa ke iphusu nemali ya kwakhona ukuthi angidla nabangani phela ngidedile stress sakhe hawu yabona ke ilungi into musayivikela usafuna ukuyiprotect isithunzi sakho njengendoda awenzanga kahle ngaphinde ngazama futhi ukuyigwema ivakalo ngabona ukuthi ngabani ngiyabonga vele asivele wenze kanjani baba ukuthi angiwele back kuyena imamana wo amadoda indaba engafuni ukuthatha accountability bafowethu njalo mu interview umuntu wesilisa khona lento evimba ukuthi akhuluma iqiniso elivela wazi ukuthi umuntu wesifazana ofana abe wrong yazi mina ngifuna ukutshela ukuthini baba ube wrong kuleyo kuyo yonke lento umsebenzi wakho ukondla lo yasisi njengoba wamthatha njengoba uthi wena wamthatha for sure waqala wamthanda wasuyambona ukuthi uyadingakala ekhaya musumlethe ekhaya usakwazi futhi manje wena ukumaintain sekufanele alokhu provide abazali bakhe siyalibona lelo singawufaka ubhathi awenzanga kahle admit khona umama ezokwazi ukuthi meya kwi-counseling azi ukuthi wena uyayisola ngesenzo sakho kakhulu mama so lezi mic mama ngiyacela please ngiyacela ngixolele ngaphethe nami ngiyacela uyadingeka athi okuwesi ingane okuwesi okubuhlungu ingane khuphula kancane okuwesi okubuhlungu ingane zamkhumbulo ngiyacela ukuthi ubuyele ekhaya okwamanje nje ngisadinga isikhathi njengoba ngishilo sadinga ukuyithola ngeke ngihate kakhulu ziningi izinto njengoba uphika nje nanokuthi imali buyidla namantombazana othobi lapha kaMamsomo lapha uyazi kahle bonke noneli la niphuza nabo imali kodwa cause ngangathandani nabo angazi ngangathandani kodwa imali uyidla nabo ngiyakuvuma impela iphutha ngiyakuvuma impela lokho ngangikwenza kodwa ngangathandani ngeke ngingathandana naye okay baba asingamcindazeli uma singamcinda as iqueen ishilo singamcindazeli asimnike ikhathi sakhe akwazi ukuhila sithole labo chwepheshe akhuluma ngabo mama sibone ukuthi uyalekeleleka kwanawe ulekeleleke ekuthenini ukwazi ukumela iqiniso
ukuze into zakho izolunga. Then ke from there sobe sasibona ukuthi siyabuya siyexoxa le ndaba yentiphele lapha. Yeah, senzeni kanjalo kwamanje. Yeah, Mlangeni. Hey, anginawo amaningi. Okwangempela kodwa uthando ngicabanga ukuthi into enhle kakhulu. Yeah. And okunye ngingibonga uNkulunkulu ukuthi angizange ngithathe inqumo ngingakabi ready. Because sina abantu besifazane siyakuthanda ukushada. So I remember growing up nami ukuthi iyeka into yomshado yabaseduze nami. Kodwa ngenxa ukuthi ngangingazi kodwa ukuthi indaba ngingathanda. I remember telling ugogo ukuthi angeke ngishade mina. Yabo manje angifuni ukuthi ngiready ngoba khona abantu abazoyenza into enhle. Ready ngala ukuthi awuzukabe ready. Ngiyazi ukuthi manje sengiphethe zonke izikhali. Yayiza lento engishoyo. Kodwa kwesisikhathi mungena umncane awukwazi ukuthi ubhekana kanjani nama challenges. You understand? Kuyadinga ukuthi mhlambe ngenxa kubude bendlela ofunda impilo uwazi ukhetha ukuthi uzoshada bangavele kuthiwa khona umuntu ofuna uzokushada usuyajumpa flex wena ngoba ngifuna ube makoti mbheke ukuthi uyakhulumisana yini nawo ngikhuluma ilanguage efanayo yini. Yes. So I think for now umama simsendo kochwepheshe ubaba naye uyabadinga ochwepheshe ngiyafisa ukuthi angathi angayeka uphuza and yeah baba iqiniso ladingakala endlini awumkhumuzo omangamanga muyinhloko wena usitshengisa ukuthi ufuna kube kanjani like hayi emva kwalokho ukuthobeka kuyazenzakalela king kana kwethu uqedile ungathola okubalekile nje ukuthi ingane zakho njengoba nemzwile uready don't but ke ukubalekile okumnandi uthe uready ho hliziyo yami sale kahle ngenza ukuthi asibuye sibonana kwi-episode elandelayo. Please make sure you subscribe khona ungeke usale intweni. Yes, ulike, comment, sikhule nawe. Also on Facebook ngenza ukuthi usikhona. Uyaya khona uyokhuluma nathi kuma comments. Ukusho konke mhlawumbe khona okunye ufisa ukuthi siku-add. Siyezwa nathi siyalalela singabantu. Sale kahle for now. It's the Black Life TV.